Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza sho uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it's with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar. Another banger. Shendere bobo. She popo. She. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Njengoba ningibone ngigqoka uyelo, don't get it twisted bafethu. Niyalazi udaba. It's only a coordination egqoka kanje. Only January to December ngigqoka kanje ngoba mina ngikhosi. Kaizer Chiefs January to December. Yeah, we don't rest even in December. Sikhupha abajolayo, sikhupha abafebayo, sikhupha nje abantu abahlukumo bahluphayo ngokomjolo. Shendere bobo, shi popo, shi. Bora, sanboy. Ninjani? Shap. Oh, minika mina ngujinja bhuti wami yabo. Bengisacela nje ukunibuza imibuzo efew mase ngiyantetela mase ngiyahamba kahle kahle shuthe ngiphuma esikoleni University of Ngwenya, clever people senza creative arts siyashutha, so sacela nje ukunibuza imibuzo sister mase ngiyantetela. Hayi okay, akunankinga. Okay, perfect. Wena mfethu ubani igama? Brandon. Oh, Brandon. Yeah. Oh, mama zenu ubani igama? Ngobuse. Oh, Buse. So are you guys dating? Yeah. Oh, senesikhathi singana nithandana? It's been 9 months, I think. 9 months. Yeah. Nine, almost a year. Almost a year, ne? Almost a year. Awunjayami. Wena sister, what is it that you love about umuntu wakho? Umuntu wami uyangichaza nje, Yeah. supportive Yeah. and sithanda izinto ezifanayo. Oh. Yeah. Hayibo, shuthe nithanda ice cream ofanayo, nithanda uhlobo le flavor lama condom afanayo, nithanda nje Stew. ihlobo leschu. Wena my brother, what is it that you love ngomuntu wakho? Hayi kahle kahle empeleni immaturity nje. Abantu enjoy nabo isikhathi esiningi yabona ngathi bayengqondo zabantwana. Abantwana, but Mara lana ngiyabona immaturity, ngiyazi nami ukuthi manzisuka mase ngihlala sonke endlini, manzisuka ngiyazi ngishiya umama wendlini. sure mfethu. So when you are working hard vele ukuthi nihlale together. Yeah. Yeah, mfethu nenze izinto nje ngendlela eright. Akwamele. Yeah, so ngicela ukubuza mina kuwe bhuti wami. Mhlambe wena mawukuthi ninenkinga wena nomama zikhona yini la obuye ubalekele khona noma ingabe ukhona yini omunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle ka my sister? Hayi akunamuntu engihlekisana naye. Uthandana naye kuphela? Ngithanda yena uBaby kuphela. Shosho brazo. Asirious. Sister, wena ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my brother? No, Shosho sister. akekho. Uyamthanda ne? Yes, ngiyamthanda. Siyathandana lana. Ngicela umfi yakhe mfethu umtshele ukuthi amthanda. Sisters, awunjayami. Awu mamazi. You will never know, maybe it's the last hug. Ay sister uthanda ukuyijikelela yena. No, vele nathi ngoba besiphuthuma siyadlula kahle kahle. Siyangale esikoleni ngiyolanda umntwana wasekhaya omncane. But before ngentetele nje mfethu kunento esiyenzayo la ukuthi ungamthuki uhamba nami ukade mina. Ne? Yeah, khulileke. Omunye semengapha omunye the side. Hayi no ukade mina ukuthi makuqhamuka abantu nje bethi bazama ukungibhurukute bhudukeza noma khona umuntu engamqondi nje engibuka ngathi mangimbuka ngimqondi ngivele ngithumele yena lamgonqoze yabona. Wena kodwa ngiyaqonda ngangigonqoze yabo. Ngiyadlala nje yami no sengiyantetela bafethu but kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test.
loyalty test ithwe by sishintshana ngamafoni for 60 seconds wena bhuti umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku WhatsApp ku Facebook na ku Instagram ukuthi ufletha nabo bani makuthi uyisebenzisa lezo zinye izinto nawe sister ukuthi a-check ku WhatsApp wakho na ku Facebook na ku Instagram yakho angithi wena sister ayikho into oyifihlayo so awunankinga hayi anginankinga mina nawe bhuti angithi ayikho into oyifihlayo awunankinga ngempela ayike ngicela ungena lapha nenda ngicela usukume sisiwami ima sister awutshele mina ikhona mhlawumbe into ofuna ukuyixolisela before singena kwifoni yakho ngicela ubunginika ifoni yakho bhuti musukutatazela mfethu kanti yini ikhona into ofuna ukuyixolisela no ayikho wena mfethu ikhona into ofuna ukuyixolisa no yonke into right akunankinga akunankinga hayi secret okay bafowethu silana uyavuma my brother siyenze loyalty test uthi yena ayikho into ayifihlayo noma isister naye nangenginika ifoni yakhe uyavuka kahle noma isister nanginaye la iduze kwami uyavuma naye ukuthi ifoni singayichecka akunankinga futhi awunankinga ngathi awunankinga mntama and ayikho into ofuna ukuyixolisela ayikho nawe ayikho into ofuna ukuyixolisela kunjalo it's about that time it's going crazy it's going bananas soqala ifoni yakho siswama ngikuthembi kahle hle ile cela ungivulela so grand yeah grand all right hayibo shendere bobo sipopo bamba ngatatazeli ne ngatatazeli ayijwayele nifuna mama zochachazela nje hayi ngijwayele ifoni mara ngibambi nje na WhatsApp mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama labanye masaka la ungitshela ngoba yibo bazobe uquqa umuntu wakhe angithi ngitsini. All right guys, you're on WhatsApp right now and we are about to type the trendis. Type lapho uthi ngiyakuthanda sister wena bakushela njengoba uyiyela ubona awube yangishela ngapha nangapha wena uthini angibathandi nginomuntu wami hayi akunanazi delete lapha mfethu ungitypela uthi sex sizwe ukuthi sizoyikhuluma noba awu angithi siyatype awu bafeni ngiyaxolisa kodwa type unokuyicela ubhuti sex kuwe mhlawumbe sometimes yes unokuyicela nayi kuvela igama lami lapha wena wedwa yeah yilo lodwa ndibona ngale wena athi ayithandi shizol mara kaska. All right ngidilitse lapha ngicela ungitypela uthi ufake le emoji ebrenjolo ufake le emoji epentshwesi ufake le emoji yalamanzi athi qwa ngathi impopho omahla shasha yes I'm sure naye yambhuti uzomithisa lo sisi wena njalo kamele kuyakabanda manje singile emakhasi uzolokhu umbhudukeza kanje type lapho uthi money sizwe ukuthi obani laba abacela imali yebo money imali ne hayi angicela imali mina ne azicela nje imali indodeni lutho hayibo iyacela indoda imali akwazi lo hayi bhuti hayi vela ba inkinga zikho lana akho inkinga lapho cha angazi delete lapho type uthi come outside sibone ukuthi oba labo super guluva amebezomlanda sebefuna ukumxhoxhoba yabona anoyamthemba bhebhe uyamthemba ne come outside guys phumele ngaphandle do re mi fa sol lati do shit sisi uyawudlala Facebook no Instagram no TikTok mntama lutho nje ngidlala uWhatsApp kuphela sicela ukungena ethombeni okay iyabhuti iyakuzobuka wena ke kakhulu but mawubona nje into ongayiqondi lapho ungitshele yezo akho le ungabuki ke wena awu sister kanjani because uyobona nezinye izinto la namuhla sina into zethu la amayithombe zonke lapha ngiyazazi uzazi kanjani ukhona kuzo ikhona abanye abosisi bakhe mnike mfethu ifoni yakho ngoba ufuna nokungibukisa into ophetha ngayo nomona ufuna ngibuke wena ufuna ubona hayi chawu phela sibe neshow kufanele no welcome abone nami ngibone vula hayi ivule nayi fakufona isikwameni awunomona brazo sorry sister ya ungawusho uphinde ushide ngoba ningibukiswe nendoda yakho bamba kahle soba honje kamera yakho pura Brandon yeah
WhatsApp mase ngithatha utype la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo zobe ixotshozwa umuntu wakhe ngokuthi ngisini. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream and we are on WhatsApp right now when we are about to tap the trend is tap lapho uthi ngiyakuthanda khuluma iqiniso. Awunaqiniselo khona yonke into right lana. Nabo nje abangani nami njengomuntu wonke umuntu unabangani ngithi. Uyamuzwa ngithi manje abakushayela wena bese. Hayi angibheke lokho. Hayi akuna nix. Delisa lapho seswami ungithayiphele uthi I love you ngesingisi. Indaba mfethu Brandon. Ngeke ube negama le-English ingane engayizeli kuwena. Hayi uma ungiye wathi sebalungini kancane. Bakhona I love you abayi2. Bavela kubani ngicela amagama. uGugu, Washa. uEnzo. Washa Gugu no Enzo khuluma iqiniso. Bobabani lapha? Kokongisipana naye ngithi. Pho why uthi I love you. Hayi indlela esikhuluma ngayo nje sipana abantu abelungu lapha ngithi. I love you emsebenzini. Oh wena lento ushilo ubhuti wathi ngithi unalo uzalo lobulungu kuye sona belungu uyabalunguzisa. Sesikhuluma nje. Imangene kuyena, imangene kuyena. Yeah. So verify lo I love you wakhona lo. Okay, usebenza naye akusendela amabele cha wo. Kahle, cela ukubona sister amabele. Usebenza lapho bese kusendela amabele. Uza welcome right now mama. Awuthi Kahle uyawazi indaba ini? Hawu. Awuhlehle la. uphethe ifoni yami kahle mbone kahle lezi zinto. Awuzazi? Bona mawena. Mi? Mani sebenza nishuthelana amabele? Sister. Awukahle khona amanye amabele akhona la. Imasingene na kuEnzo sibone. Yeah. Mhlawumbe singathola noma namathanga mhlawumbe cha mahle wena amabele umuntu wakho kudoka ngifuna uqamba manga une choice. Yini? Awuhlehle la. Hawu. Imake uEnzo ucela nemali. Lengayiceli mina. Awuthi mfethu vele ukhuluma iqiniso because nayo yonke into ibhaliwe Enze look send. No engisesendelana izimali zabolekana imali ngithi manganamali kunabantu omele banisize. Usebenza nabo. Awu enze umngani nje. Lo munye wasemsebenzini. Umngani omuphi imali? UGugu ngoemsebenzini ngithi. Benisebenzisa ikhondomu nalezi ngane? Hayi ubani uthi silale sonke. Oh andlalanga. Andlalanga kodwa nishuselana amabele. Helani ibele. Uyo ovele wasenda into le yenzakale kudala. Yini ushoda ngobisi, ushoda ngobisi. Uyingane wena ukubiza ngobaby umdala kangaka. Hayi. Uvezela ibele. Pho manje leli ibele yelani? Akusinto endala le into yangomatshi. Sister, ukwalicela ibele kuwena lo bhuti. Lutho. Yini inkinga? Ngicela ibele kanjani ngithi ngiyalibona umuntu wami lona. So ulibona kula ongawaboni khona. Sokuphelele phela. Sister, sazoqhubeka ujole nalo njengoba engaxolisi elokho sekuphelele. Okay. So ngikhulumela indaba zami lo muntu wami lapha. Okay, ngeke ngikhulumeni ke nini? Ngicela ungichazela nje ngalo muphi imali le mina engingayazi. Enzo lo muphi imali leyo yombisela mina siyonikezana imali ngithi sobhoroshana imali nje. Akukho nje la kunika khona wena. Khona wena la umnika khona yena. Into ezike yayenzakala kudala nje. Ngomatshi. Hayibo. Khuzeka Mlisa. Haw. Usayithanda lengane? Ngiyamthanda. Qolisa phela. Baby. Oh yikho bekusendela amabele ngoba ubiza abantu abadala ngeingane baby. Baby. Angazi uyazi ukuthi ngithini King Ginger. Bheka nokuthi ngigcine nokhuluma naye lo muntu. Mfethu babili labantu akuyena umuntu oyedwa lesikhuluma. Lo wemali nje usendelwe ngomatshi imali. Lo wemali. Yeah bekadinga imali ngithi ngamnikeza imali nje uzojikisa imali yakho. Hayibo. Singamfonela yini? Usesipanini manje. Sister sazoqhubeka ngisho nalo mfana njengoba umbona ukuthi ukwenza kanje. Angazi. Akakubonisi remorse, akakubonisi ukuthi. Hayi. Xolisa. Ngicela ubheka nayo mfethu. Qalile nabo. Yeah, khuluma iqiniso. And awuthi mangaqambe mfethu amanga. Ugogo kuphela. Condom. Yeah. Nilala kuphi? La ngilala khona nami. Masishayisa emsebenzini sishayisa later ngithi. Bese umginqa mashidena washwa uwe. Soqabana. Amehla khabuka mina sesiyaqabana ke manje ngoba baby ngiyaxolisa baby. Anginandaba nokuthi ulalile nobana ulalanga nobani. Uyabona omuphi imali mina lo ngakaze. Sikade sathandana nawe ukwazi ungiphi imali. Indaba lengane ungayiphi imali. Umudla mahali uma yisister kodwa abanye abakhokhela bona. Angaze ngicele nami ngoba angidingi yezo. Angaze ngicele ngoba ngidingi kodwa ukuthi khona abantu abapha imali
Uyenzelani lento yenzayo mfethu? Ubuthi uzogainani? Ucela imali ngiyambona. Okay, indaba akakunelisi ni my sister njengoba uhamba uququthi. Uyanganelisa ngayo yonke. Pho manje ufunani kugugu nalesibhucu lesesinye? Hayi kukunjwa ngisho ngisebenza nayo sokalingeka nje nami. Lo munye Yona umngani nje lo yena. usiqambe manga. Xolisa. Angilidingi uxolo mina. Ngingani sister imali. Awungiyeke ngikhulume naye. Ngiyifuni mina nginayo imali yami King Jane. Angilifuni uxolo ngizoya ekhaya ngiyocabanga kahle. Ya ufuna ukucabanga kahle ke mhlawumbe uyiphusha kuye. Cha siyaphize sonke lana sohamba. Hayi Hayi. sahambi nawe. Udinga isikhathi sokuyocabanga. Baby. No. Ile mabele ko watholayo ngoba uhambiza abantu ngo baby bese bekusendela ibele ukuthi ulincele. Sister uzonza njani uyahamba manje? Sosala naye lo. Angihambi nawe. Uhamba nami. Akahambi Angihambi nawe. nawe. Wena uzosala nathi la. Sana nokuthi ukuthela. Sodlala umjikelo. Welcome umgibeza umjikelo baba. Ngiya request ngihamba. Hamba sister ngifuna ukugibeza indoda yakho umjikelo. Vele uyigibelele ngoba umumu Baby. bafo gibela. Baby ima siyohamba so. Gibela umjikelo ngifuna ukukuphusha. Baby. Hlala phansi. Ima baby siyohamba. Hlala phansi. Hayi. Gibela umjikelo. Baby. Mphusha. Bambelela, bambelela. Bambelela. Hey. Bambelela. Hawu. Bambelela. Uzolimala njalo. Ima. Wena hey hlala emjikelweni wena uboni umsakudlalisa la. Hawu, angithi uyayifebela lengane. Hey. Uyayifebela wena lengane. Umuntu uvele Hey wena hey hlala phansi. Dlala umjikelo. Donse. Nangu uyabona njalo wena, uyabona njalo lento gogo. Ufuna ukubona umthetho sokubambelela. Mlethe welcome. Hey wena mana udlale man. Angithi uyafeba wena. Lo muntu lo uyahamba. Uyifebelelani lengane? Yenze lengane kwena ukuze miyeke welcome lo. Miyeke usetaka umjikelo. Sokufaka ku-merry go round mphamba man. Umsebenzi wakho lo uhamba uqonsa abantu nje la. Goqoza mina njalo uzobhayiza kakhulu. Hayi bo, ufuna ukubuyela nesihlalweni sobukhosi. Zokubamba wena. Basho njalo nabanye bona. Ukuyithinte leyo camera. Ho. Baby wami manje. Welcome. Woza. Hey, yambona uyithola kanjani lengane? Noma vela khomba utsotsi la. Amabele. Yibo. Cha welcome phase ungichazile kuloko. Yabona mase umdudula la. Uzomjuyiba. Ya. Kumnandi okabani ukutohoza kanje uthola ukuthi ushaya itoho ubagoqoza qeda udlale nabo imjikelo qeda udlala umjikelo ukudedele komfana ngoba kuyafeba abafebayo sizobaqondisa take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.